Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu kunqatsha ngaphuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empandle semncane odaka bathi dabethi mdalati cha bakithi bamsukele. Ingane esihlaza cwem. Ufunza phaphathi bezonqamela lo delushele bathi intombi zimdonsa ngentshebe. Zithi umuhle webhuntsubhuntshu, umuhle wamatshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ngibingelele mqeqeshi. Igama umfowethu usho igama lakhe nesibongo. Uqhamuka Olundi umfowethu. Ubafo uthi ke ngihlale nje odabeni. Well, yabona ibalekile lento ukuthi uhlale odabeni mangabe uyinsizwa. Kuyakhombisa ukuthi umdala ungalokhu umosha isikhathi isidingo singekho. Yabo? So ngihlezi ngisho lento ungathi sawubona bese uyathula. Yabo? So mangabe umdala uyenzi leyo nto ukuthi sawubona, lesithe ufuna into mhlambe umuntu mhlambe ku WhatsApp mangenza isibonelo. Ufike uthi sawubona ulinde ukuthi azaphendule after 3 hours akuphendule. Yebo unjani? Bese uthi ngiyaphila unjani? Ulinde futhi omunye 3 hours. Ngiyaphila nami kuyima uhlala odabeni cha. Ingane yenze njalo wena usumdala. Wenze njani? Uyabingelela uhlala odabeni. Ngalokho umusha isikhathi ngesidingo singekho. Yabo? So akube nomehluko phakathi wakho nengane. Uthi ke umfowethu ke ngithole intombi ngasekhaya efikayo endaweni esuka eMpumalanga ngoJanuary. Well, ngiyakubongela mfowethu ekutholeni intombi. Yabona ukuthola intombi into ongayibuki ithathe kancane but akuyona into elula ngoba ngabe sonke intombi sinazo. Yabo, ngitshela ukuthi khona insizwe ezi above 25, thothi umuntu una 30 but intombi akanayo and kunzima ukuthi athole intombi. Yabo. So ngiyakubongela mfowethu indaba ezinhlelezo and I hope ukuthi ikhaya lenjabulo likusizile ekuthenini ukwazi ukuthi uthole leyo ntombi. Yabo. So uthi mfowethu ke lengane ngayibona ngaya-approacha ngathola inamba yazi yangiqoma. Okay. Inkinga manje yasho yathi kodwa yona inayo indoda la esuka khona. Well, at least mfowethu ibe honest. Yabona ngeke siyiblame ingane sithi indaba unendoda la usuka khona ufanele uyale cha. At least ibe honest kuwena yakutshela ukuthi inomuntu la isuka khona. Yabo kushuthi ke ingane yahamba iqomela ngempela naye lo mjida kuyacaca ukuthi at some point bazohlukana na vele obvious into ngeke uzuyigarantee but if uthandana nomuntu okanjalo othi mangabe evakashile hamba eqome well akuzona indaba ezinhle lezo. Yabo? So ngoba kufanele mangabe naye ukuthi umuntu uvakashile kufanele akwazi ukuzibamba la ekhona. Yabo? So at least ibe honest ngokuthi kutshela iqiniso. At least ungena indlela uyazi isinqumo sekwesabane sakho wena kufanele wazi ukuthi uyaqhubeka naye noma cha uyayeka. But at least indlela isitshela ilingana nje. Yabo le ndlela le ozoyithatha inameva iyahlaba. So isinqumo sakho mfowethu ngesikhale ngengane sithi hayi isifebe njani hambe cha wena udecide. At least yona ikubekelile etafuleni yathi kunje. So kukwena ukuthi uyadla noma cha. Ngiyabonga. So mina ngeke ngithi ke intombazana ikutshela ukuthi inendoda kusuke kuba kukabili. Either inayo ngempela indoda and okanye okwesibili ayinayo indoda but ithi kwena inendoda ngobani ayikufuni noma ayifuni nje ifuna lokhu ibangela isicelo. So ithi inendoda eqinisweni ingenayo. So mina ngeke ngithi ke lalela lo workshop umuntu manje unendoda bonga mfowethu yakhe into ozoyenza. Ngoba uqhubeka kwakhe ekutshela ukuthi khona umuntu okhona ningakwenza obvious usuyi side nigga or side whatever le ndlela kubizwa ngayo but usuyikhwapha obvious uyikhwapha. Yabo? So izinto ungakubuka ukuthathe kancane kunzima ukubikhwapha wazi kahle ukuthi uhamba naye ucashile kunendawo la ngafanele uhambe khona ukhululekile nakhona mabemfonela phambi kwakho elibamba ucingo efonela umuntu wakhe ayikho into ozoyenza kufanele uvume because wavuma eqaleni. Umuntu wakhe memfonela ukuthi unawe elibamba uzokhuluma nje kahle ngoba ukutshelile wavuma. So isimo esikanjalo akusona isimo esi-healthy, isimo ongasithanda ukuthi siqhubeke empilweni yakho. Ufuna umuntu nawe ozoba free kuyena mangathiwa ubamba ucingo efonela enye insizwa ngafanele akuchazele kahle ukuthi kwenzakalani. Yabo?
So nakhona kubeka engcupheni ngempela ukuthandana nomuntu ngoba zikhona insizwe enodlame la ngaphandle yabo kuningi abantu befa bebangwe intombi. So umuntu mekhethe nomuntu wakhe mfethu the best way ukuthi ungalokhu uzimoshela isikhathi. Baningi labantu ungakuthatha kancane lento ukufocusa kumuntu oyedwa. Baningi labantu ungazi ukubona ngathi usolmate wami lona ngifuna yena cha. Baningi abantu fanele ukwazi ukwamukela uma into ingalungi. So uthi mfethu ke inkinga manje yasho yathi kodwa yona inayo indoda la isuka khona. Kulokho ngathi mina anginayo inkinga. Then yanginika ithuba sathandana. Mina angisekho ke le emakhaya ngila eGoli ngokufunda. Okay? Kodwa kulolu uthando lwethu ibuye ingiphathe kabi leyo ukuthi lengane inendoda le ngakubo at least ungenewazi yabo ayizange uthole usuphakathi. Kodwa ke uthi mfethu even though uthando lwethu luvutha amalangabi kodwa angiphathekile kahle. Kufanele ungaphatheki kahle ngoba usazobuyela emuva. So maybe emuva zizokhala zizosha zishe kade bamgcina yabo. So into leyo oyivumelile yenzeka kuwena usinqumo bekwe sakho mfowethu yabo. So maybe emuva ziyokhala into ezokwenziwa yabo. So angazi ke kuwena ukuthi ke njengoba usule eGoli ubuye wazikhalisa yini noma hey uthi mfowethu ke ngiyakuqala lokhu ukuthi intombi ifune ukukhuluma nami every day. So into normal leyo usazoyibona yabona mangabe uthola intombazane ekuthandayo nawe ethandayo. So uyabona intombazane mangabe ikuthanda iyayithatha initiative ukuthi WhatsApp okanye ifonele ngoba ihlezi kufuna la eduze. So uyakuchecka because iyakuthanda yabo. So akusilona icala lelo ubone ngathi mhlawumbe iphutha ukuthi sikhuluma every day no, but as long as kuyintombazane kuyiyona enze njani like more than 70% wokuxhumana kwenu kusuke kuyiyona kusho ukuthi phela wena usamthinta nawe uyamthinta. But uma intombazane ikuthanda ngempela iyakuthinta nje ngempela ngabi indaba zalutho yabo. Intombi yakho iyakuthanda hlezi ikukhumbula alikho icala lapho yabo. Iphutho ngalenza ke wena lapho ukuthi umuntu mangabe kufonela ungalibamba ucingo okanye ukhombise ukuthi lento ayenzayo isicefe kuwena yabo. So mawenze njalo naye kuzomdiscourage lokho. So vele obvious phela kukhona isikhathi la uzothi yakufonela khona ukuthi ubambekile okanye busy. Then masuqedile lento yenzayo buyela kuyena ukhombisa ukuthi uyamhlonipha yabo. So not ukuthi uzofika ungalibamba ucingo say umuntu ungena WhatsApp yakubona ukuthi online ngoba uzomenza ukuthi acabange ezinye izinto naye angathanda ukuthi azicabanga njengoba umzima mhlawumbe unentombi la ekhona yabo noma awumvaluishi yabo yonke leyo nonsense yabo. So ungamnikeza leso sithombe uma usufree nje buyela ke kuyena. Nakhona mekubuza ukuthi yini kade kufonela washo wacima ngalibamba ucingo umchaze ukuthi hayi bengisabhizi bengisabambekile yabo kodwa ke sengikhona yabo. Khombisa ukumhlonipha. Mangabe intombazane ungayenzi ifile as lento eyenzayo iyabheda izoqhubeka ikufonela of which into right ngoba mangabe sehlehle engasafoni engasaku WhatsApp engasezilutho it's a problem yabo. Ukukhombisa kwani ukuthi akasekho happy okanye sekukhona omunye ikhwapha eselikhona yabo. Ama signs abalekile ukwazi ukwafunda nawo. But ukuthi umfowethu ke angikaze ngithole uthando olunje before umqeqeshi. Yazi ukuthi ngobani? Because unomuntu okhona that's why yadlala. Uthi umfowethu ke lengane izongitexta every day or call me ntambama just to ask usuku lwami and iphatheka kabi if ngiresponda late ku WhatsApp yabo. So njengoba izenza kuwena lezo zinto mawucabanga ngiyazenza lezo zinto exactly lo mjida lo no, ungathola ukuthi amathuba amaningi lo mjida loyo kuyena oyifonela ingane but yona yenze njani ngoba uthando livutha ngapha kuwena ngithi into entsha obvious into entsha uyazi nawe ukuthi nehamba kanjani yabo. Ngakho ngithi kubalekile ukwazi control ama flames othando ungavumela lento ukuthi vele livuthe kube mnandi then 3 months down the line bro sekuphelile
No, fanele ukwazi ucontrol ama-flames othando wamanager ngendlela efanele. Because mangabe uzovela uthi qungu 5 liter wapetrol ilangabe jabule kumnandi uzophela umlilo khona amaduze yabo. So uhlukile umuntu othela ngesivalo nomuntu othi yabo. So kufanele uzazi zonke lezo zinto. But ke uthi ubafo angazi ngingenze njani ngoba uthando lwethu luhle impela. Njengoba ngila eGoli seke senze nama video calls uma sikhumbulene. But akungiphathi kahle lokhu kokuthi yona inendoda yayo ngakuba iyangehlula lento angazi noma ngiyiyeke noma ngenze njani ngoba ngiyayithanda nayo iyangithanda. So ozithobayo ayivala lapho kumfowethu. So mfowethu ngeke siblame ingane njengoba ngikutshela. Ingane ikutshelile yathi nomuntu la esoka khona of which wena waqhubeka. Obviously vele insizwe eningi ngiyazazi ukuthi uNtombazane ikutshela ukuthi hayi nginomuntu wami uqhubeka ngenkani. Of which into enga-advise leyo ngoba uthole esimeni esikanje ave kubhlungu kubikhwapha. But into engakutshela yona musuzwarisha ngomuntu le kude yabo ngoba njengoba ithanda kanje ngeke kube lula ukuthi uvele uhlukane nayo yabo. Kwayona mangabe uyitshela ukuthi hayi ngicela uhlukane nalomuntu wakho ungenjalo hayi siyaphela lento yethu uma uyisabisa kanjalo ingane izovitha okay ngizomala izomala ngoba izothi imali le kuwena but vele basazokubuyela ngale. So into leyo ekufanele nje uvele uyiyeke ungastress ngayo ngoba uyathanda izobuyela emuva njengoba ivakashile la isazobuyela kubo eMpumalanga behlangane nesoka layo zikhala. So wena nje understand isimo oziphanze kusona. Bekufanele usunderstand before uziphanze kusona yabo. But ngoba usuphakathi fanele usunderstand isimo obhekene naso. Enjoy leso sikhashana leso uyikhwapha kulengana ayikho into ozoyenza unless ukuthi uyayiyeka ke of which nakhona akuyona into elula yabo. So musuzwarisha ngomuntu le kude enjoy isikhathi nalengane angazi ukuthi ke uzoyibona nini ke wena yabo ngoba phela ukuxhumana kwenu efonini uthando lena oluvutha amalanga befonini well agcineni akusebenzi ngalutho ngoba lo vutha nocishe ngobani sefoni kufanele umuntu uhlangane naye njengoba usule eGoli mfowethu ufunda ngabe nihlangane nini ke manje nalo muntu uyobuye nini kini mhlawumbe uyothi uyabuya sehambile usebuyele eMpumalanga soka lakhe kade lamgcina yokhala. So understand simo obhekene naso sinqome kufanele usithathe wena kwafanele usithathe ekuqaleni but akusenani njengoba ngisho ukuthi understand isimo kusona yabo. Lo muntu angasho kuwena ukuthi hayi ngizomala mawukuthi uyamsabisa but umfice khona lo mjida ubuzoya ngakubo behlangane uzomkhumbula mase bengakubo futhi ngeke azamali angifuni nje ukukhohlisa ngeke azamali. So enjoy wena leso sikhashana but egcineni uyazi lo muntu akuyena umuntu wakho wena uyikhwapha kuyena. So ngabe ngeze ube ngeke sabuyela ke kuleli soka lakhe le then bengaba ngcono but usazobuyela emuva. So ayikho into ongayenza ngalokho. Understand isimo enjoy nje naye but ngcono kube nakhona uthando lweni ngeligcina efonini bengazi ukuthi nibonane usebenzisa ithuba lisakhona then mangabe esehamba siyale at least uyazi na ukuthi usikelile uphisi wakho yabo. But uphisi wakho mawuzogcina ugatshiselwa ngawe efonini buka kubabhlungu mawukanjani. But mfowethu lokho bengakusho wena I hope uzo understand isimo sakho yabo. But ungasho ukuthi hayi hlukana nalomuntu wakho ngoba otherwise ngifuna ukube mina ngedwa otherwise nje izophela lento yami nawe. No uzo even mawusho njalo angasho ukuthi hayi okay ngizomala bese ethi sasa ngimalile kanti badlala ngawo. Understand isimo sifake kusona bekufanele uze njani understand ekuqaleni but akusenani amaphutha into esifunda ngayo each and every day. Awukho lula mfowethu ukuthandana nomuntu wazi kahle ukuthi nomuntu wakhe njengoba ngisho. So into leyo ngakufiseli yona ekufanele nje ungadlaleli kuyona ngoba ayibe mnandi awukhululeki even uhamba naye umuntu uyacasha ngoba uyazi maqhamukiswa lakho uzobona yonke leyo nto leyo ayikho healthy yabo. So uma ngabe
daba ufisa ukuthi silikhulume mina nawe ngaya Facebook ukuze umqeqeshi wensizwa uzolithola ipage lapha ufike ungithinte khona inamba futhi azoyithola ungangifonela kuyona leyo namba noma ungithinte ku-WhatsApp noma ungithinte kule email engizoyishiya kule video. Ziningi indlela mfowethu. Mangabe kuphuthuma ungangifonela, mangabe kuphuthuma ungangithinta kwi-email, but ku-Facebook njengoba ngisho ukuthi ngiyangihlusha igenge lencane sanda ama-message hayi kuhlala nasodabeni ukuthi ngasiza ngani umuntu uyabingelela ashiye kanjalo agcine sengibhora lalo ma-message ngiwafunda agcine sengiphela amandla ngasafikanga kule yakho ebalulekile. So kukwena-ke mfowethu, sharp.